Ayo ni dulu lah. Main ni kau masuk lah. Vumelelani ungaya lapha akakusakhona mntanami kusho mina ngisho Highest apartment.
plastic. Khona iplastic. Anabula dona. Abaphinde bayenga bakangena. Yasaba. Ekhaya mhlawumbe ayo yakula ngino. Hayi. Nali tshela likhona. That's okay. Ubakhona. Ubakhona abashawa isigqoko ayikho. Mina ngizobheza empuleni lapha. Ngosuka lana nje ngivolotiye. Izoze nazi inkonzo. Athi kushana abantwana ke bama. Yabazi lento endonga.
Yathanda wena. Yathanda ndala. Very well, no. Vamos trabalhar.